Ya bafowethu sithe 2025 zisemhletsheni ikhwama bafowethu kumanqele siyazi-ke bafowethu ukuthi lo umcimbi omkhulu kakhulu wokuvula unyaka sivula inhlanhla bafowethu siyazi kunike sikubonile kwenzakalile ngonyaka odlula bafowethu bekhuphula izinga likaMaskandi futhi akukunike ithuba ubingelele kuMashelela TV mfowethu. Siyabingelela kuMashelela TV, siyabingelela kubabukeli bonke bakuMashelela TV. Siyabingelela nabaphathi bakhona uSminoflo umfana waphansi bahlabisa empembeni emathunjini esigodi kuyinto yasemdletsheni. Futhi kunento eyenzakalayo la engicabanga ukuthi usubuye kabili stage wonke umuntu ukhala ngawe izinga linyuke kakhulu mfethu mhlawumbe ngathini kubabukeli bakho noma ke kubabukeli beMashelela TV noma kubalandeli bakho noma kubathandi bonke bamculo kaMaskandi izinga onyuke ngalo kulonyaka ikuphi singakulindela sikubonile ngonyaka odlula ukuthi ke ukekayithatha ngempela into kaMaskandi wayisa ngaphesheya kulonyaka ikuphi singakulindela kuwena siwabona kakhulu amagalelo siwabona kuwe. Ngicabanga ukuthi abantu abangakulindela kulonyaka okusha nami engingakwazi ukuthi kuyini since kusaqala unyaka ngihlale ngizama ukuthi kube khona into entsha engizoyenza engingakayazi nami ukuthi yini njengamanje ngoba ngiplan mangabe ngizokwenza kuyazenzakalela. So ngiyabonga kakhulu kulabo abasupportile abakwazile ukuthi besubscribe ku-YouTube besubscribe music video abawubukelayo na channel O. Ngiyabonga kakhulu lelo thuba lelo bese ngibonga abathandi bomculo kaMaskandi nje bonke jikelele ngokuthanda igama likaSminoff. Ngiyabonga kakhulu. Asuka bathi Sminoff sibonga kakhulu ngathi igama lami ke uMC Nkwamose bathi unhlanhla bathi uthole bathi ngihlina mhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi kuyona ke iMashelela TV sithi 2025 sithi hello. Ngiyabonga bafu ngiyabonga bathane kwethu.